amandla nje yewe sithatha anginawo amandla nje yewena sithatha anginawo amandla nje yewe sithatha yethembiko sizungikela anginawo amandla anginawo amandla nje anginawo amandla yewe sithatha yethembiko sizungikela anginawo amandla anginawo amandla anginawo amandla yethembiko sizungikela Timomo, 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 anginawo amandla, anginawo amandla nje, yewena sithatha, anginawo amandla, yewe sithatha, yethembiko sizungikela. Simbingelela nje nonke abathandi bomculo wamaskandi nangani nabathandi bomculo wonke onibingelelayo uNhlanhla ngakwaSibisi endaweni yaseNquthu esigodini sawaXobanyawo kodwa ke ngakhe ngapha eNhlabamkhosi endaweni yaseNtinini ngaseLabanango okuyikhawo mama ke lamele ngakhona lapha bafowethu ukunibingelela kwami ngibingelela ngaphansi kwegama likaQondanisa okunguqondaniso wenza umculo kaMaskandi akukho okuningi engizokudalula nengizokusho engizocela kunina kakhulu ukuthi ninginikeze support wonke umuntu ozokwazi ukuthi ehlangane nalombukiso ngiphinde futhi ngikwazi ukutshena nabanye ukuthi uqondaniso usekhona indimeni ubuyile ukuthi ngibuye nje ngokuyimisela okukhulu ngoba ngohlonipha kakhulu umsebenzi wami mangiwenza ingoma zami engiyiphethe kule album zilishumi usho ukuthi ingoma ezo10 ke lezo engicabanga ukuthi nani nizojabula kakhulu ngoba ayikho ingoma lapha kumina ehlula enye zonke ingoma engikhandile lapha ngizenze ngothando nangesimo sempilo ezahlukahlukene ukuthi sonke sikwazi ukungena ngabe umdala umncane uzokwazi ukuthi uthole yakhe ingoma la ikhona ngakubeka kakhulu bese ngicela nje support ingoma yami izophuma ngomhla ka7 kuMarch izotholakala online Ithi wozani nizothola malisi ngizoninika indlela ekumele nihambe ngayo Ithi wozani nizoqosha malisi ngizoninika indlela ekumele nihambe ngayo ngizoninika indlela ekumele ngicule ngayo njengothisha kuloshuni ngizoninika indlela ekumele ngicule ngayo njengothisha kuloshuni Iza nani nizothola malisi Yimi nkosi kuloshuni Iza nani nizoqosha malisi Yazi yimi nkosi kuloshuni Ngizoninika indlela ekumele nihambe ngayo njengothisha kuloshuni ngizoninika indlela ekumele ngicule ngayo njengothisha kwaloshuni Iza nani nizoqalana yimi inkosi kuloshuni
wosani ngithi wosani Sengwaningi ngizama lehlule yini inkosi Yimi mwele kuloshuni ngithi wosani nizothola amalisi Sengwaningi ngizama lehlule izinya indlela ekumele ngihambe Yimi mwele kuloshuni Mhlawumbe singaqhubeka itholale nakwezinye indawo kodwa njengamanje ngizotholala online nge7 kaMarch kosa nje ikhona leyo ngoma leyo bafowethu akukho engizokusho ngidalula kakhulu ngibonga nje ukusebenza kakhulu nabantu abafana nomama Maphungula njengomuntu omdala okwazi ukumhlonipha size siwe kuleli izinga sisebenze ngale album imnandi nje kungenxa ukuthi naye bekwazi ukuthi efake uvo lakhe bongoba kuqondana umthetho niyamazi nane sasebenza nebhola kadikadika uthe sondela kampana siyayizwa into yakho uthi inhle kakhulu ungasebenzela bese ngibonga kakhulu ke umphathi wethu laphana okubaba uLindo Kuhle uDlomo phansi emakhabeleni ngiyabonga kakhulu nje ngokuthi ngithathe ngizosebenza naye umsebenzi omuhle kangaka ngicabanga ukuthi lokho kusho okukhulu kumina nakunina ebenikade nibhala nifisa ukuthi nginenzele nanti ke ithuba okunye bafowethu ofisa ukuthi exhumane noqondanisa othandile lo mculo wethu lona esenza vele ngiyazi ukuthi ngizowuthanda ngoba siyazi ukuthi asikheje vele ngizocela ukuthi nixhumane nalama number lawa engizowashiya la ngaphansi niwabone nje azobhalwa kulesi screen ilapho ngizobe ngikwazi khona ukuthi ngibhukhe khona kubahleli bemicimbi bafowethu ngicela ukuthi nelami igama libizwe lisabelwe kuyaziwa vele ukuthi ingoma ngiyayishaya nani niyakubona lokho nizongithola kubaba uDlomo bese ngifisela abafowethu ababheke emakhaya njengoba kungama holiday nje kaGodi ngicela ukuthi bafowethu nihambe kahle niphephe emgwaqeni ningayithethisi kakhulu inkabi noma bekuthiwe yakho ungayithethisi kakhulu leyo nkabi leyo khumbula ukuthi akusiyona nje yakho kuphela wayiniyezwa ilidlozi ngishisiwe mina isoka lami ngishisiwe mina ungowami umuntu ngishisiwe mina isoka lami ngishisiwe mina ungowami umuntu ngishisiwe mina isoka lami ngishisiwe mina ungowami umuntu asikhethela yena asikhethela yena uyena uMakhanda asikhethela yena uyena isizwe asikhethela yena ngithi bayekele ndaba bathanda ukukhuluma bekhuluma indaba zethu zothanda ngoba kusiza ngoba kuyisenalutho ngithi bayekele ndaba bathanda ukukhuluma bekhuluma indaba zethu zothanda ngoba kusiza ngoba kuyisenalutho asikhethela yena impela uyena uMakhanda asikhethela yena impela uyena ihliso lami asikhethela yena bese ngiphinde ngiveza nje lapha engikwazi ukuthi ngitholakale khona einkundleni zokuxhumana einkundleni zokuxhumana lapha ngitholakala ku Facebook njengo Qondanisa Igezwe Amanzi Qondanisa Igezwe Amanzi nothi Qondanisa Igezwe Amanzi ya Igezwe Amanzi bese ku TikTok uzongithola ngoqondanisa 01 izona inkundla zami engisatholakala kuzona ke kulezi inamba yami ithi 076 office ukudlulisa ukubonga 0763153819 nawo lo shuni lo nanikhala ngawa ngeke ngize ngithi okabani lo shuni lo nodwa lo shuni ngazona nini enhlizweni zenu angilingisi bani ngoqondanisa kodwa ilona khona lami nami enginalo leli ngiyabonga kakhulu ngibonge nje nakubadumile ngokusebenza okuhle kakhulu siyabonga kakhulu Brazo nawe kuphula amandla kakhulu uwenze nawo abanye nje ingoma emnandi kanje ngoba ithakazela anginawo amandla mina